uMashaba ubhekane nemibuzo enzima ngaphambi kwesigcawu malungana nemiyalezo kaWhatsApp eyayiphakathi kwakhe noTumelo Nku amchaza njengempimpi eyayimayelana nephinyi likaMengameli uDavid Mabuza ongasekho emhlabeni. Ekuqaleni uMashaba ukuphikile ukuthi kulomyalezo owawuthi ngiyabona uDidi ubuyile singaqhubeka nezinhlelo zethu. Wayikhuluma ngoMabuza wathi yayiqonde uKepi Maphathwe oyilungu lePhalamende naye ongasekho emhlabeni. Kodwa namhlanje uvumile ukuthi wayikhuluma ngaye uMabuza. Do you now accept that the person you are referring to here, the DD you're referring to is Deputy President Mabuza, the late Deputy President? Do you accept that? My apologies, I accept. Usihlalo wekhomishana ushaya amakhala ngobufakazi bukaMashaba wamsola ngokungakhulumi iqiniso ngobudlelwane bakhe noNku njengoba kuneminye imiyalezo kaWhatsApp eyayiphakathi kwabo abethe akayikhumbuli. The story about Mr. Nku being your informer may well be, I'm not saying is, because we are yet to make our conclusions at the end, may well be untrue. uMashaba uziphikile izinsolo ezenziwa abanye ofakazi asebevele phambi kwesigcawu zokuthi wayazi ngeloli elalithwele isidakamizwa lisuke eThekwini lilibangise eGoli zingakashaqwa ngamaphoyisa. Utshele isigcawu ukuthi wazi ngalezi zidakamizwa ngemuva kokulunywa indlebe uNku. It's the information he is now giving to me. Here is there's a truck coming from Devon to Joburg. Yeah. Transporting trucks. Yes. I said, okay. Isigcawu sizoqhubeka ngolesithathu olizayo.